Angibingelele ngiqale ngokuxolisa Nkosi yami ukusukuma phambi kwabaphathi, kodwa-ke nasekhaya kuyokwenzeka ingane ibe novo nayo angithi. Sokuthi bayabuka abazali kodwa ngixolise kakhulu kusihlalo nakunobhala. Cha, ngeke ngisagxila kakhulu kule ye-billing ngoba bengifuna si-check-e la ukuthi amabhizinisi indlela a-charge-jwa ngayo indaba kagesi namanzi a-charge-jwa ngoba enza i-profit. So ngiyaqolisa ukuthi nginovalo ma bengisazama ukuloda. Okay, lo khulumayo-ke uMakhumalo uMemakhathini khona la eDande Primary. Okay, ngiyabonga sengiyatatazela. Okay, bengisathi bona ba-charge-jwa ngoba benza i-profit, kodwa iy'kole aziyenzi i-profit, kodwa indlela esi-charge-jwa ngayo kugesi inzima kakhulu, kanti kunale nkinga yama-norms and standard angangeni ngendlela. So nami bengifisa ukuthi ngibe ne-input lapho, bese kuba ngi-ede lapha kwi-infrastructure. Sinama-environmental issues ey'kolweni. Siyababona abaphathi bethu bayazama ukubiya iy'kole, and then bese siba nama-vendors. Okunye sigcine iy'ngane zethu zigula. Last year sibe nenkinga la khona iy'ngane bezidla uhlobo oluthile lama-chips, zigcina zilala ey'bhedlela ngento ebingalungiseleka. Okay, bese-ke lokwe-infrastructure kuthinta nemigwaqo njengala mawuye district lapha kwa-education umgwaqo wakhona nje cela nokungayikhulumi leyo. Sengigcina-ke ngizothi iyawuthinta ugeneral iyawuthinta education njengoba unobhala ebesho ukuthi sikwi-31 years of democracy. Ngijabulile nje makuthiwa isishayamthetho siza ngapha. Kunalento le, okay, eBhayibhelini kuthiwe khona ivesi elithi abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. So-ke nathi njengabantu sikhulile, sakhula ngey'nkolo ey'ngafani. Ngizocela nje ukukhulumela kakhulu othisha abangamaNazaretha. Ngithe mangifunda laphana our core mandate is to make umthetho. Khona nokunye okubhaliwe lapha. Kuba nohlelo oluhlelwayo mase ngoba sengiyenzile i-investigation ngalalela. Kuba nohlelo elihlelwayo angazi i-legislature kanjani ukuze ikhiphe usuku lwamaphathika. Siyacela nathi thina amaNazaretha ake nisibhekele indlela nis-engagele, angazi ngizothini kodwa ngiyafisa lo mphako nisiphathele wona because si-end up sigula singaguli ngoba nakho sifuna ukuthi si-accommodate-ke nathi, yabo, ngoba kunalento yokuthi into evele nomuntu omnyama vele ibukelwa phansi. Kodwa njengothisha siyacela hhayi iy'nsuku ey'ningi, 3 days ngoJanuwari, 3 days ngoJulayi siphume eKhenana niyazi bekumele siye siwothisha kodwa siyacindezeleka. Ngisho ney'ngane zethu uy'thole zinenkinga. Kunosiko esilenzayo ngoJulayi lokuhamba phansi asikwazi ngoba yini sisenkolweni yabantu abamnyama. Siyazi angeke nisi-accommodate sonke kodwa ngiyacela nje uma senenza leyo mthetho noma senikhetha ama-holiday nisibale ekaMandebele ingane, iyabonga.